kuba kubi ngoSawuli. Ngoba bakhona injwayelo emhlabeni. Angithi ulapha nje esontweni wena unengane wayizala entombini. Ela sifuna inkonzo enjena-ke thina. Angithi ulapha nje esontweni wena unengane wayizala entombini. So asikhulumi inkohliso mana, sikhuluma iqiniso elimile abantu benkosi. Siyanibuka kodwa nihleli phambili kodwa ngicabanga Ngiyaxolisa sengishilo mayibongwe inkosi. Sengisho laba phela abasontayo awusonti wena ngoba neshethi elimhlophe awunalo. Athi uzalisile awuhlawulile. Uya kanjani emthethweni nengane ungayihlawulile? Kepha umhlaziselani Kepha wena umhlaziselani uJehova? uNkulunkulu. Ha, uhlazisa unyazi lwezulu. Bhekani. Bhekani! Nihambe-ke ngokuqonda. Ningahambi njengabantu abaziphukuphuku. Kunomuzi wendoda wena othi uma udlula ngakhona kuthiwa nansi leya malasi yakashembe. Uvunule lapho iphelele imvunulo Ivale mfana ngichaza nabantu ivale mfana. UShembe uphelele ebuhleni bamaNazaretha.